Abinandaba nalowo muntu olungileyo ngokuba ngihluphekile kakhulu namuhla ngaye efusheni. Kepha abapristi abakhulu namalunga bancenga isixuku ukuba zicele uBaraba zimbulale uJesu. Wayesephendula umbusi wathi kubo, "Nithanda ukuba nginikhululele muphi kulaba ababili na?" Bathi uBaraba. UPilato wathi kubo, "Pho-ke ngimenze njani uJesu othiwa uKristu na?" Bonke bathi makabethelwe esiphambanweni. Wayesethi, "Ngokuba wenze bubibuni na?" Kepha bamemeza kakhulu bathi makabethelwe esiphambanweni. UPilato esebona ukuthi akanakwenza lutho nokuthi isiphithiphithi sesanda kakhulu, wathatha amanzi wahlamba izandla phambi kwesixuku wathi, "Anginacala egazini lalo muntu, ziboneleni nina." Abantu bonke basebephendula bethi, "Igazi lakhe malibe phezu kwethu naphezu kwabantwana bethu." Wayesebakhululela uBaraba, kepha wamshaya uJesu wamnikela ukuba abethelwe esiphambanweni. Khona amabutho ombusi ayesemthatha uJesu, amngenisa enqabeni, aqoqela kuye ibutho lonke, amhlubula, amembathisa ingubo ebomvu, aluka umqhele wameva, awufaka ekhanda lakhe, nomhlanga esandleni sakhe sokunene, aguqa ngamadolo phambi kwakhe, ambhinqa athi, "Bayede Nkosi yabaJuda." Amkhafulela ngamathe, athatha umhlanga, amshaya ekhanda lakhe. Esembhinqile amhlubula ingubo, amembathisa izingubo zakhe, amuka naye ayombethela esiphambanweni. Esaphuka afumana umuntu waseKurene, nguSimoni igama lakhe, amcindezela lowo muntu ukuba athwale isiphambano sakhe. Ayibonge ke bangcwele. Sibonga kakhulu kuba uArchbishop uNcama esesethuleleke izwi obekufanele siqale kulo ngaphambi kokuthi singene endikimbeni yosuku lwanamuhla. Haleluya. Nalo liseyingxenye yalo msebenzi esingawo. Gama lenkosi balibona. Ngizobeke sengidedela ubaba uZatha esibhekele izinhlelo ke ukuthi izinhlelo zihamba kanjani ukuze bese siqala wona umsebenzi wamazwi ayisikhombisa. Gama lenkosi balibona. Kepha ngcwele indaba kaNkulunkulu injalo ayisingafana neyakho, ayisingafana neyakho. Gama lenkosi balibona. Ingakho kohlale kunembuzo nje ukuthi yini uJesu kube uApril namhlanje, kube uMarch namhlanje. Gama lenkosi balibona. Ukuthi akasiwena akasimina kodwa unguJesu. Haleluya. Kufanele ukwakhe sonke isikhathi uhlale ungenakho ukuqonda ngoba uphethe ubuNkulunkulu. Gama lenkosi balibona. Ingakho ke futhi kuthiwa wazalwa ngoDisemba ababekhomba kuSeptember. Wena ungakhathazi konke lokho. Vele wayengenakufana nawe. Akasiwena akasimina. Haleluya. Kodwa unguphezu konke. Haleluya. Ngoba phela abangcwele masihamba nendaba kaJesu niyazi ukuthi ngiyaxolisa nje ukuthi ngangena ezweni elifundo Archbishop kodwa ukuthi ngifuna ukuchaza lokho. Haleluya. Ukuze izinto sizazi ngesisikhathi ngoJesu. uJesu akekho namhlanje. Ekuqaleni wayekhona. Ekuqaleni wayengulizwi. Gama lenkosi balibona. Engisho ukuthi ke sikhuluma ngomuntu okade abakhona. Gama lenkosi balibona. Kodwa ehamba ewumoya. Kodwa kwadingakuseka ukuthi akede ezoba semhlabeni. Ngani? Ngoba kubonakala ukuthi izwe libhajwe ezonweni. Gama lenkosi balibona. Ukuba izwe mina nawe sikhululwe ezonweni kodwa esinazo. Haleluya. Haleluya. Ke bangcwele indaba kaJesu kufanele sazi nje loNkulunkulu ukuthi
ayinakufana nekabani igama lenkosi balibonke. Ingakho kuso sonke isikhathi makufike kutheni kukhulunywa ngezindaba kodwa zokukholwa omunye ngazengene ekuhlubukeni ahlubuke ukuthi kwenzakalani manjena sangahambisa ngendlela efanele senzeke ngayo ngoba uhlelo siyahlela emhlabeni kepha uNkulunkulu ebenolo wakhe uhlelo azolidiliza phakathi kwethu ingakho kuhle. Amen. Inkosi yomsayibuseke sadufela uma kuzaxa haleluya. Oluza kubaholi babo makukhona ukuhlubuka nokudideka phakathi kwethu. Ngicela nibekezele nihambe ngokubekezela evangelini kwathiwa hambani kancane kuleli ivangeli. Amen. Obekezela ngifuna ukuxolisa nje akukho konakele. Akukho okonakele into kaNkulunkulu ke yinhle. Into ke la esizoyenza bazalwane sonke ke siyayazi inkonzo ukuthi sisenkonzweni yamazwi ayisikhombisa engikuxolisa kakhulu nje ukuthi kube nokubambezeleka nalapha ngokuxhumana ke sabaholi sesikwazi ukubonisana sikwazi ukuyilungisa. Sizongena kwinkonzo la esizothula khona uhlu labantu abazosihola kwinkonzo yamazwi ayisikhombisa. Ngoba mina ngimla into esizawuyenza sizobiza ubaba wokuqala ngicela nje ngoba mina ngimla ubaba ashidamile lokho ngikhumbuza ngoba uhlelo belukhona umbuko wesiphathele uhlelo kunokubambeka okukhona okumphuthumisile ukuthi akalungise enye into kugcina sengingasakwazi ukuthi aphumelele kuba la sifisa nakumxolisela kuleyo ndawo ngoba yonke esenze sabambezeleka. Ngiyafisa nje baba ozosikola kwizwi lokuqala ubaba uArchbishop uNgama uzobe sesilungisela yena amazwi afundwayo njengoba ngokumuntu nomuntu kuze kufika kwisigaba sesikhombisa. Ayibonge inkosi. Cela nje usikholele ukuthi abaholi mabiza umholi uzosondela ngaphambili obizwa njengo number 1 njengo number 2 njengo number 3 njengo number 4 kuze kugcina ku7. Ngicela nje ungiphe baba igama lomholi wokuqala igama isibongo somholi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yashesha igama lomholi wokuqala obiziwe uyasifulela lamazwi kaBishop ubaba uVilakazi. Amen. Uchairman. Babize bonke iqala ngengeniswa. Hallelujah. Umunye ulandela ubaba. Elesibili uArchbishop ubaba uNgama. Bamzama. Elesithathu Bishop uHlophe kwaNdengezi. Elesine Bishop uHlophe uThole. Elesihlanu ubaba uBishop uZwide. Elesithupha ubaba uBishop uArchbishop uNdaba. Elesikhombisa uArchbishop uZaca. Hallelujah. Uthulayo abadleli. Sesiqedile. Amen. Ayike bangako baba la. Niyababona bazalwane bangaphi? Kunekhala ke esizoyilungisa ngoba njengoba manje kuphoqele ukuthi angiphathe uhlelo kwamina kufanele ngingeke la.
Usekufanele manje ngikwazi ukudirector ngikwazi ukungena emazweni ngcono ngibuyele eceleni kuzoreplace number 7. Bengizo ngoba sengingena endaweni kaBabshando manje. Sizocela ubaba Archbishop Sikhakhane. Uzongena ubamdlanzi onamba bani babo? Number 6 bamdlanzi. Yebo. Uzongena number 6. Kuphinde ku replacewe number 7. Baba uZaca lo mina. Uma ku replace number 7 sizomreplace ngobaba uZwide. Uvela ukhona. Sizocela baba uZulu weyouth azongena number 7. Archbishop baba uZulu. Number 7. Hallelujah. Eke. Kusho ukuthi ke uthe bamngama ucela ukuthi akubalansise izwi ukufundiswa phinde angene number 2. Ngizokwenza mina ngithi ngumuntu olalelayo njengomntwana. Uthi angisho nje. Sebephelele abobaba. Angithi obaba abadala labo abakwazi ukuma. Bengicela ozikhazi nezikhona nihlalo ngala khona ngibona amabhedoda ukuthi bakwazi ukuhlala. Umholi mebizwa kuyobe sesukuma abanye behleli phansi. Angifiso angazi noma zikhona ne-empty ngala komama zibo 7. Yathanda number 2 into engiyinxusayo abaholi ukuthi nje siyibambe njengoba kukhethwa abaholi kwenzela ukuthi kufundiseke nabaholi amancane ukuthi makukhulunywa ngamazwi ayisikhombisa awukwazi ukukhuluma ngoKhayifasi ewele iJerusalema uma kuthiwa ngumini inhloso yokoma kukaJesu kuchaza ukuthini ilonto nje esifuna ukuyiqonda namhlanje that iyona umongo omkhulu wokukhetha abaholi ngibuyisela emsamo wasiqala ukufunda siqala ukusebenza. Ayibonge Nkosi. Sofunda ke amazwi okuqala. UkaLuka 23 verse 24. Wayesenquma uPilato ngokuthi akwenziwe abakufunayo. Wayesemkhulula owayefakwe etilongweni ngenxa yesiyalo nokubulala ababemcela kepha wamnikela uJesu kubo njengokuthanda kwabo.
ungene ngalo msamo. Luka 23 verse 34. Bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. ngibingelele kumagodeni amahle egameni likaBaba uNkulunkulu. Haleluya. Usuku olunzima ke usuku lwePhasika. Haleluya. Keba ngcwele masingena kuleli izwi. Haleluya. Izwi lapho ukhuluma uJesu kodwa ekhuluma khona ngoxolo. Haleluya. Ethi uJesu Baba bathethelele lokhu abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Khona ke isifundo esithola kulokhu kaJesu mayithi Baba bathethelele ngoba abakwazi abakwenzayo. Ngibona uJesu inhlupheko kodwa angena kuyo ngaphambi kokuthi efike emnamlezweni kabalekoswa lokho. Kodwa ngimbona eshawa ngesipama, ngimbona kodwa emukulelwa nangamathe ekhafulelwa ngamathe kabalekoswa lokho. Kodwa into engiyithanda kuJesu iyodwa mhlobo wami, mina engenayo nawe ongenayo. Haleluya. Ukuthethelela ngoba inkozo ukuthethelela inkulunkulu nazo zonke izinkozo. Haleluya. Ngikhuluma nawe nje mina ngingagcoja omunye umzalwane kodwa ngaze kuphela unyaka ngingamthethelelanga. Kodwa uJesu kodwa uyamanje esiphambanweni, utshelwa manje ngamathe, ushawa manje ngempama, kodwa futhi uthethelela manje uJesu. Baba bathethelele lokho abakwazi abakwenzayo. Kabalekoswa lokho. Wena ngesikhathi umakhelwane wakho kuphela iminyaka ningabingelelani. Cabana ngalowo wanyaka uze kube manje kodwa awuthetheleli. Kodwa ukusala kodwa nasi ngiyophe kuwena, nakho ukukholwa kuwena uyakholwa uthi uyikholwa. Kodwa umuntu owanena lowanyaka 2014 namhlanje uzusho uthi nje sayifile ngeke ngiye emgcobeni wakhe. Izwa nje ubuthe bethu. Haleluya. Utshela ngubani ukuthi yena uzofa nokusuthi ngeke uye semgcobeni wakhe. Ingoba nje kodwa akwazi ukuthethelela. Kodwa yena inkosi uJesu ithi Baba bathethelele lokho abakwazi abakwenzayo. Kabalekoswa lokho. Yeyi bangcwele
kwehlula ukuthethelela kuzehliwe zabafundisi kuhlule ngisho kuhlule zonke izihlalo enkonzweni kaSitabanga amaleko sabo haleluya akwazi ukuthethelela kodwa uJesu uthi baba bathethelele lokhu abakwazi abakwenzayo gama lenkosi babo bangikwaza manje bamanje kodwa uthi bathethelele kodwa wena kodwa uzokwazelwa eyakho ingane noma wakho unyana kodwa indaba siyosala nawe iminyaka ngeminyaka ungathetheleli ngoba yini kodwa ngoba uyimina noma unguwena siphila enyameni bangcwele engathi inyama singayituba siyituba inyama kuthi lokhu ethanda sikwenze singakwenzi kuthi lokho kuthanda umoya njengamakholwa sibe semoyeni gama lenkosi balo sibe senkonzweni yokuthethelela gama lenkosi balo yena ngoba mningi imbango yokungathetheleli gama lenkosi balo ubantu akusekubangwe yisho umzalwane kade ashona kwafakwa ithikili phambi kwakhe ebehleli inceke ithi wathatha umzalwane wami wathatha ikhono lami gama lenkosi balo kodwa ba ngombango ukuthi umfundisi ubanga ikholwa lihambile emhlabeni selingcwatshiwe kodwa lo ebambe lomunye igugu ethi wathatha ikholwa lami gama lenkosi balo engisho ukuthi bangcwele izinto ezenzeka ngaleya minyaka kodwa kasithethelele lizwi lisifundisa ukuthi kasithethelele gama lenkosi balo ngoba phela umuntu ukhumbula ukuthi kwakuwumuntu wawungezukuthatha le nhlamvu engiyifakileyo umbophe ngayo ukuba akahlale ngaphansi kwegatsha lakho ungule phakathi kodwa kwangesiyona inkomo oyakhela isibaya ubusuyifaka esibayeni baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo asithethelele bazalayo inkonzo yoxola ibe khona gama lenkosi balo ayibe khona inkonzo yoxola usuyonakele unika umoya wakho kodwa nje ukuthethelela makube khona ngoba phela wena ngesi isikhathi waphamisa isandla wathi namhla usuzelwe kabusha manje kuphi uzalwa kabusha mawuzohlala emafundululu haleluya hayi bangcwele ngaze ngiphume kulayini baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo inkosi yomsini busise amen Funda encwadini ngokukaLuka 23 hayi verse 43 wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadise wenkosi uzwela uzube nami eparadise. Haleluya. Nkosi uzube nami eparadise. Nkosi uzube nami eparadise.
ngibingelele ingonyama yethu, haleluya. Ngibingelele umqambi wendlela, haleluya. Ngibingelele ingelosi zombili ezamhola, haleluya. Ngibingelele ubuholi bonke, haleluya. Ngibingelele ogogo bebandla, ngibingelele ubabumosi, ngibingelele ithunywa zonke ezayihamba nomqambi wendlela, haleluya. Ngibingelele ubuholi ngokuhlukana kwezihlalo zabo, haleluya. Sisenkonzweni yokukhumbula, haleluya. Sise enyangeni kaAbhib, haleluya, noma Abibi, haleluya. Lapho uNkulunkulu aphuma ezulwini ngoba ezwe ukhala kwabantu bakhe ezobahola, haleluya. Kwaphinda, haleluya, wayesenikela, haleluya, ngumnikelo ongenacala, haleluya, ngokumbhalo, haleluya, enguJesu Kristu, haleluya. La ubethelwe, haleluya, umuntu osesiphambanweni ubengenaso isiphambano azobethelwa kuso, haleluya, ngoba icala ubengenalo, haleluya. Laba bantu abathetha icala likaJesu baze baphuma nesigwebo, haleluya, babe kade eyinsukwini eyintathu bengazi ukuthi uJesu bazokwazi ukumgweba, haleluya. Kodwa namhlanje, haleluya, simthola esesiphambanweni sikaBarabha, haleluya. UBarabha owayaziwa ngokuna kwakhe, haleluya. Unabantu abathathu, haleluya, alenga nabo eziphambanweni eyintathu, haleluya. Yena uphakathi nendawo, haleluya. Kodwa konke okukhulunywayo kukhulunywa ngomuntu owayezondwa, haleluya. Wayezondelwa ukwenza okuhle, wayezondelwa ukukhuluma iqiniso, haleluya. Laba ababezikhohlakala, ababezigebengu ababili, ayikho indaba ende ekhulunywa ngayo, haleluya. Asiwezwa amacala abo, sizwa nje ukuthi babe yigebengu kuphela. Kodwa ukuthi uGesmas wayenzeni, uDesmas wayenzeni, asazi, haleluya. Ngoba okuhle abantu abakuthandi, haleluya. Sikhuluma ngomuntu olengesphambanweni ngenxa yenzondo, inzondo ebangwe umona, haleluya. Nalabo abantu ababili alenga nabo bebevele bemzonda nabo, kodwa bazi ukuthi bamzondelana, haleluya. Amen. Mabeqala bekhuluma bobabili bathi zehlise usehlise nathi, inkulumo yabo isafana, haleluya. Kodwa endleleni, haleluya, wambuleleka omunye, haleluya. La izwi lokuqala likhuluma ngentethelelo, haleluya. uJesu ucela intethelelo kuNkulunkulu, haleluya. Uyicelela izitha zakhe, haleluya. Thanda isitha sakho, thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena, haleluya. Ucela intethelelo, uyicelela izitha zakhe, haleluya. Kuleli lesibili, haleluya, khona ukuzehlisa, haleluya. Ngesikhathi esathi evumelana nalo omunye ongale kaJesu ethi nawe zehlise, nawe usehlise nathi ngokuyindodana kaNkulunkulu, wayesaphakeme, haleluya. Kodwa ukuhamba kwesikhathi wambuleleka ukuthi lo muntu akanalo icala, haleluya. Kodwa ula ngenxa yomona, haleluya. Ula ngenxa yenzondo, haleluya. Bangaki wena obakhaphelile ngenxa yenzondo? Bangaki abaseyinkingeni abafakwe uwe ngenxa yenzondo? Bangaki abantu abaqambela amanga, haleluya, abazondanayo, abalwayo, abaxabanayo ngoba nje wena ube nomona? Bangaki abantu okhule nabo ngenxa yokuthi baphumelelile,
wawubusuyabazonda. Haleluya. Khona ke osekwambulelekileke ku Christmas, haleluya. Usebonile ukuthi inkosi le. Lo muntu akafani nami. Haleluya. Useyayikhulekela, uyaphenduka. Haleluya. Uyazehlisa, uyaphenduka futhi. Usuke ekuphakameni weza phansi, abaziphakamisayo bayothotshiswa, abazithobayo bayophakanyiswa. Haleluya. Ngoba nakho useyazithoba, uthi mina nawe silenga kulezi iphambano esilenga kuzona ngenxa yamacala ethu. Lo akanacala. Nkosi, izwa izwi lakhe. Nkosi, uze umkhumbule embusweni wakho. Haleluya. Usembonile, usediscoverile ukuthi lo muntu uyinkosi. Haleluya. La intethelelo akayiceli uJesu kuNkulunkulu, iphuma kuyena direct, ibheke kulo muntu. Haleluya. Uthi namuhla ngizobe nginawe eparadise. Akasho ukuthi ekuvukeni, uthi namuhla. Okushona ukuthi ngesikhathi ophenduka ngaso, ngesikhathi olahla inzondo ngaso, ngesikhathi olahla umona ngaso, ngesikhathi olahla bonke ububi obukhona ezweni, obusathane noma ubaba wabo ongusathane, ngaleso sikhathi uNkulunkulu uyakwamukela. Njengoba asho umprofeti Elijah wathi, umprofeti uIsaiah wathi uzani nazo noma zibovu zinjengegazi kodwa ziyoba mhlophe, ziyohlanzwa zibe mhlophe njengeqhwa. Le ndoda ele ngesiphambanweni inezono, zibovu zinjengegazi. Kodwa ngoba namhlanje isibonile, haleluya, yayibona insindiso, haleluya, yacela yathi Nkosi uzungikhumbula. Haleluya. Kangakanani wena usuhambe iminyaka emingaki unezono oyibelethwe oyifihlile. Haleluya. Bangaki wena abasesezonweni njengamanje. Haleluya. Kodwa abasazophenduka bathi Nkosi uzungikhumbule embusweni wakho, bese beyakodlula wena. Haleluya. Ngoba kunalento oyibelethe, kunalengane engafuni ukwehla kuwena. Haleluya. Lengane eqhathayo, lengane ekhanda ugange phakathi kwakho nombuso kaNkulunkulu. Kuthiwa obani laba abavela emhlabeni, obani laba abagqoke ezimhlophe abavela emhlabeni. Kuthiwa yini zibe mhlophe? Ngoba zihlanzwe egazini lewu. Haleluya. Wena ezakho ngoba awuphenduki, usuhlale iminyaka yama20 endlini yesonto. Haleluya. Kodwa ufana nengwenya ehlala emanzini. Haleluya. Kodwa ibe inensini. Haleluya. Unezono. Haleluya. Ongafuni ukuhlukana nazo. Haleluya. Othi ngoba abantu abangiboni. Haleluya. Kodwa akukho okuyokwenzeka eminyameni. Haleluya. Kugcine kungavelanga ekhanyeni. Haleluya. Namhlanje unethuba. Haleluya. Ukuthi ufane nalesi soni, ufane nalomuntu owayekade eyisigebengu ngaphambi kokuthi alenge esiphambanweni. Haleluya. Kodwa mzukwane lenge esiphambanweni wambona uJesu, wayibona insindiso. Haleluya. Walithola igama elithi namuhla ngizoba nawe eparadise. Ilapha eparadise sembusweni kaNkulunkulu. Inkosi yomusa inibusise. Funda izwi lesithathu ukaJohn 19 verse 26 no27. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, mame bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundisi, bheka unyoko.
kusukela kuleso sikhathi umfundi loyo wamyisa kwakhe. Empela usemhlabeni. Ngey'hlalo zabo ibandla lonke likaNkulunkulu. Ngicela uqala labazalwane. Izwi likaNkulunkulu alikwazi ukusebenza kumuntu owumlandeli wenkonzo. Izwi liqala ukusebenza kumuntu okholwayo. Angeke wabone amandla ezwi kumuntu osontayo. Angeke futhi naye amsebenzelela amandla. Ngoba uzoqhubeka ephakathi. Kodwa usafana njenga 10 years back. Okokuqala ukukholwa. Hallelujah. Bese sithi ezwini lesithathu mame bheka indodana yakho. Ndodana bheka unyoko. Bazalwane uJesu akathi mama. uJesu uthi mame. Uma ufunde lesingisi uthi dear woman. Azange athi dear mother. Because uJesu mayisenza umsebenzi kaNkulunkulu akaveli njengendodana. Kodwa uvela njengenkosi. Amen. Albonge
futhi uJesu uma sevela njengenkosi uyashintsha uthatha ubudodana bakhe umnikeza lo mfundi ayemthanda abazalwane. Alibonge bazalwane, ubukhosana lokho ayekunika bona. Isizathu esenza ngithi ubukhosana lithi izwi kaNkulunkulu ngelinye ilanga uma kuthiwa nanga uma wakho nabafoni bayafuna uthi abafowethu nabakwethu labe nginabo la endlini, which means uJesu uyana wayeyinkosana kwabo. Sonke bazalwane, uthatha ubukhosana bakhe umnika lo mfundi, uthatha uma wakho umnika indodana entsha, because ngeke lesiphambanweni angeke afe bazalwane indodana, fanele afe inkosi. Yashaya nika lo mthele wameva ngoba fanele kuvele ukuthi umuntu ohanjiswayo inkosi. Alibonge lithi iBhayibheli ngelinye ilanga makuthiwa ekuqaleni wawulizwi bazalwane, uJesu bazalwane wazalwa ngomoya, wasesuswe emoyeni bazalwane, wayofakwa enyameni bangcwele. That's why bangcwele uJesu ewumnini mandla onke bangcwele. Kusho ukuthi bazalwane ngezinye izindlela uJosefa noMaria ababadala kunoJesu bancane ngoba uJesu before bevele khona. Uya kuhlanza konke konke. Ngokomthetho wamaJuda kwakuthi uma ngabe uyise ngasekho indodana endala kube yiyona enakekela umama. That's why uMaria uJesu ethi kulo mfundi mame bheka indodana, uthatha umfundi manje umenza indodana kaMaria, uthatha uMaria umenza umama walo mfundi bangcwele. Lisho njalo izwi likaNkulunkulu kwebangcwele ngoba bazalwane njalo kunohamba bazalwane kube khona ukuxhumana between umama nendodana. Amen. Sengihlala bangaka bangenako ukuxhumana between omama bangenako ukuxhumana between bona namadodana abo. Bangaka abantu abamema pulpit bashumayele kakhulu bazalwane, kepha kambheki ngisho kumbheki umama. Kodwa namhlanje uthi uJesu mame bheka indodana, indodana bheka umama. 27 verse 46. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelane na. mina nawe ayiba inkosi uma kodwa seyifika inhlungu uma sekuhlobo bamnyamezweni ukhumbula ukuba uNkulunkulu wathi bengabe siyasondela atethe ngaye usemshiyelana ayiba inkosi manje bekufanele umuntu ozothi mayifika inkinga angagijimele endaweni eningi ayiba inkosi kodwa umuntu ozogijima abesebiza uNkulunkulu ayiba inkosi nalumzala nangezoduka wathi uma inkinga seyimehlela noma ivunguvungu sezimfika kodwa ozothi heloyi uNkulunkulu wami ngishiyelana ayiba inkosi besihlale uNkulunkulu kubuhle kububi kodwa sihlale uNkulunkulu ngoba Jesu akamphikanga uNkulunkulu esesesiphambanweni kunoma mphika kodwa wammemeza ayiba inkosi
uNkulunkulu wami ngishiyelani ngifisa inkosi singayideli nangensuku senhlupheko wami. Muka John 19 verse 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi kumile. Oh wangazi ngizokhulunyelwa ngoba Hallelujah. Ukhuluma kabokho. Sikelele baba ingameli esitalweni. Hallelujah. Sikelele umkhambendela ngela ngabisho. Sikelele ama-ashi. Senkonzweni uNkulunkulu yephasika. Anje ngithanda ukuqala lama lithi khona abanye indawo. Kwabona umama ethwele impizza. Kodwa lo mama wayelungisa. Ngabe wena ulungisile na? This is what masifika uJesu kuye. Wathi mama bekaphansi impizza. Ngabe usukulungisile indlu. Lapho mina nkosiyami nabafundi bami ngizonhlela khona iphasika. Wena ulungiseleni. Wena hlapha usana la ungakalungisi. Upakishile umpaka kodwa ubonile. Ushilo babwashi wathi qala lenkonzo ngesikhathi seyikulungiselela inkonzo yamasuku. Ungayibambanga lapho ebamba ngonyaka ozayo. Ungayibambanga eqaleni siyoyibamba ngonyaka ozayo. Mayibeka umama imbiza nkosiyami bayambuza ukuthi ngabe ikhumbi lapho mina nabafundi bami izakudlela khona iphasika ulungisile yini wena? Nami mzalwane ngiyakubuza ukuthi njengoba kule nkonzo ngabe ulungisile yini ikhumbi lapho indodana yomuntu izangena khona. Isimalifundwa Gomile! Gomile! Malifundisi kaNkulunkulu wayengasange omele amanzi noma and wathi kodwa bafika ufilika lithi wawuphilisana kungenzeka wome kodwa womele into engeyona wayizomele ikasibulo kaKristu wayizomele umbuso wasezulwini wayesesushiwe emhlabeni wayesekubonile ukuthi akakulungelanga ukuhlala kulo mhlaba. Bamphuthisa ufinika. Lonto ayisomela ingasibulo kakhulu. Jesu langa lonke efuna.
nasezulwini. Haleluya. Sengathi sihambe emhlabeni le nkonzo bakithi. Jehova ngasiza. Kube khona esihamba nakho. Kube khona esikulungisile. Ungabe sisuke emakhaya, liqala iPhasika mayifike ebuza. Ethi uyaye yini enkonzweni wathi ngiyaya. Athi kodwa ngabe uyilungisile inigumbi. Lapho mina nabafundi bami ngizakudlela khona. Kanti wena ulungiselela ukubona umngane wakho kuleli Phasika. Kanti wena ulungiselela ukuhleba kuleli Phasika. Kanti wena ulungiselela ukudicilela omunye isithunzi phansi. Awuzange walungiselela ukwamukela uKristu. Uzowanyathela. Bakhona kodwa singajova komile kaze ngaleli izimaliwa kwasiyami noma indoda nayo umuntu ifumaniseke wena kwasiyami usasentandweni yakho ngiyakuthanda babethi bamnika uvinika wawuphimisela nawe babekunika izinto zezwe ziphimisele John 19 verse 8 wathi ukuba uJesu ewamkele uvinika wathi kufezile wakebisa ikhanda wafa umoya mawethe Lasize ngamazwi into ngoJesu Kristu sesiphambanweni sebumzimeni imizimini uqale izoyiqula amacala Nkosi yamakho ithwa siqale ngalona elala sebandleni kade lokhu sobumlando Mfundisi sizogcwalisa iPhasika Mfundisi abantu abaphenduka abantu hamba kaJesu nokubuya kwakhe abantu abazi abaqondi Mfundisi ungashumela uzobeka 24 ushumela kusuka kuseni ukukhuluma kodwa abantu abanizizwe kube lisilo uNkulunkulu uNkulunkulu umoya umoya uNkulunkulu mawethe ithi ngiwatheni wena wagelisa ikhaya waseyathula thula umsebenzi wathi umoya ongcwele abemthanda bemkhonza basha abanye phakathi kwabo
Banjani ngempela? Oh. Umoya mawe. Athi baba bathathelela bakwazi abakwenzayo. Umsebenzi. Uma sindlebe fanele mawuzo. Konke kwenzayo uthe sabutho bakwazi. Uthi akhola dawukhola. Yobheka abantu. Umsebenzi. Uthi kahle phela hlabahlani sagcina nemithetho yakhona. Kodwa wakho ngawugcinwa kwakho. Umsebenzi. Utobheka into ezenziwa abantu okuyibheka wena. Uthi desokani bathathela bakwazi abakwenzayo. Bagebisa ikhanda. Umsebenzi. Ngoba sesebenzisa uvenika. Uthi umfundisi wami awufela phakathi ofela ufuna amanzi. Bamnikeza uvenika. Umsebenzi. Yini ungaphenduka ehlizweni. Konke lesikwenzayo asikwazi. Senzela isixuku sabantu esihamba nazo. Ukuthi bakholwe yithi. Amen. Shobadleni. Sizabathembela ukuthi nageke kanti kaJesu igeke nakuwena. Ukwazi ukuyithoba. Okwenza uyayithoba bese uNkulunkulu awenzeli umuntu. Imimoya nemimoya. Ukuka Luka 23 verse 46. uJesu
wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wakho. Eseshilo lokho wa Yewa besandleni sami ngibingelele inkosi yesonto ehlaleni sabo bese ngibingelela bonke umkhulu obukhona endaweni yokuthandaza ngibongelele omama imbokodo igama lenkosi yabo ngibingelele amavolontiya imbali zezwe ngibingelela ney'nsizwa lapho abangqongqozi igama lenkosi yabo kanje ngisengahlabelela lo mhlabeni bese ukuthi ayikona la ngisala sizwana bangcwele ngengana nomesona
Hayi iyaqala ke bazalwane. Noma singabaholi kodwa nathi ukhona umholo sola. Lekugcineni noma sesihlushiwe sesibanjwa bonke kodwa sithi baba esandleni sakho umoya wethu siyawubeka. Andisekhona bangcwele. Kodwa kufuneka sihambe baholi lelizwi uJesu eliqondise kuthina. Noma kodwa sinabaholi kodwa nathi ukhona ubaba osifolayo. Esakugcineni sesihlushiwe sithi baba esandleni sakho siyawubeka umoya wethu. Ayizile ngentshumayelo amazosikhombisa ngoba naku kudlalwa isikeshi noma kuzokhonjiswa ukuthi bayakwazi abaholi ukushumayela. Inkinga beyize izofundisa mina nawe. Amen. Nisekhona bazalwane. Nisekhona bangcwele. Ngoba sihamba sidideke singabaholi endleleni. Uyabuza omnye ngelinye ilanga uthi omama bahamba bayogqinqa. Baba babona bagqinqa nini? Amen. Sekahle. Uma ngumholi ungekho kule nkonzo amazikhombisa uyafana nobaba ongagqinqa. Baba bayalangazelela bayazi ukuthi banenkonzo yabo. Bazobe begqoka ijoint bambe bonke. Kama manga imntana ngwani. Uma ungekho la uzofunda. Sizwana bazalwane. Sizwana bantwana. Yazizwe insizwa ziyashumayela ziyangcukumisa. Ikhama lenkosi yalona. Ngophalala kaNkulunkulu. Ngoba yena akayihluleli yonke imimoya yethu esikwenzile lapho mhlaba. Yena wathi udinga umoya ukuthi uhlale kwesakhe isandla. Kama lenkosi sonke silabazalwane sisemlindweni. Sizwana abazalwane. Inkosi yamakhosi ithi umoya baba ngiyawubeka esandleni sakho. Wayi ngajonga ukuthi ngoba mina ngiyinkosi umoya wami ubeka kwesami isandla. Kwakuyisimbolo ezofundisa thina abaholi ukuthi nathi baholi siphele. Sikwazi ukuphatha. Kama lenkosi yabo. Ngiyakukhala phansi ngiyabonga. Amen. Kalva. Siqala kule nkonzo ukuzoveza i-identity yomuntu nomuntu oyikho. Uma bekhuluma ngithi principality le yokukholwa noma i-guiding tool yokukholwa, ngoba uma lamazwi uma u7 ungakhula okuqaphela khona ukwenza noma ukulalela, ngoba siyakholwa kodwa inkinga yokuthethelela inkulu. Siyakholwa kodwa uma sekufika la fanele khona ukwazi ukuthoba ukuze ugayidwe uholeke uthathe umoya wakho ube kwiposition right. La ukubeka khona umoya ukuze uthole amandla okuhamba nohamba. Angikho kodwa nakuthi mina
ngingene nje esikhaleni ngoba ngimxolisela ubaba usefikile. Njengoba esefikile uzoqhubeka nohlelo lakade lufanele lihambe ngakhona mina nje bengenzela ukuthi sikwazi ukuqhubekeka nenkonzo. Ayibonge inkosi. Oh nawodwa lo msindisi ukhona. Haleluya.
Thula emabandleni. Ake ngiyongibingelela izolo ke ingane zikababa. Sengingabingelela nje uPholi okusjoyine namhlanje. Kanye nabazalwane bonke. Ngithi niphuthele izolo. Niphuthele izolo. Lenkonzo yangalesine inkinga. Ngoba siyasibona ngathi ukhiye ukuba yikholo lenkonzo yanamhlanje. Thula ebandleni. Amen. Sithanda kabi. Amen. Kade sibona nala endleleni bephithizela abantu bekhuluma ngamazwi ayisikhombisa. Bephithizela akekho ufuna ukuthi amphuthe. Lamazwi. Thula emabandleni. Mina ke ngumuntu othandayo ukuqhathanisa izinto ikakhulukazi endaweni engimkuyo ngithanda ukuthi ngiyibuke nje indawo engimkuyo ukuthi ingekaNkulunkulu yini. Thula ebandleni. Sengikhuluma ke ngala njengoba sela endleleni uJehova ayimisa noma ikhombisa ukuba uhlabahlangana. Ukubuze imali ukuthi ukuyona indlela right. Amen. Bekufikele lo. Kufikele nje ukuthi njoba wehla wenyungu ushona le nale uhamba endaweni eyiyo yini. Angazi noma kufikele yini. Mina ke ngiyaqhathanisa ngoba ngihamba nje ngilandela ubaba ubiziwe noma kwenzeke njani. uJesu isizathu sokuthi abesemhlabeni wehlela umuntu. Ayikho enye into ayizele emhlabeni. Wazela umuntu. Ngoba umuntu uyinkinga. Inkinga nje yokuqala yomuntu ukungeza ebe nendlela. Haleluya. Angikhulume ke ukushumayeza ngoba ukuze ushumayezeke kufuna indlebe yakhe izwe. Kodwa manje umuntu ubukeke eyinkinga nje kuNkulunkulu. uNkulunkulu esakhuluma naye umuntu ensimini yaseEden. Bonakala umuntu engezwa, engalaleli, futhi umuntu odela ngokubona. Haleluya. Ngifuna uyibone lento ukuthi umuntu uyinkinga kanjani umuntu. Umuntu nje ophila emhlabeni. Archbishop. Ngizolongikhuluma nawe baba Archbishop uDlamini ngoba wena umoya wakho ucishe ufane nowami. Ngeke uphume la ulokhu ngiyonkoloza. Uzophuma nje futhi isixoxa nawe. Kodwa inhloso yami ukuthi ngiqhathanise nendlela esihamba kuyo ukuthi uyayibona yini ukuthi ibhekile. Haleluya. Ngithi uJesu ukuze eze emhlabeni wayezela umuntu. Mhlambe mina nawe ngoba nakho kunamazwi awu7 la abahola kade bekhuluma ngawo. Ngizwile ngathatha la nala. Futhi hayi ukuthi ngiqala manje kuzo. Ngilokhu ngezwe nje ngalesa sikhathi kuze kube imanje futhi ngisalalela. Thula ebandleni. Encwadini kaJohane uthi uJohane uNkulunkulu walithanda izwe. Wazi wanikela ngendodana yakhe. Ezele yodwa ukube izwe lingabhubhi. Kodwa kube nokuphila okuphakade. Nanso into uJesu ayinesivumelwano naye noNkulunkulu. Ukuze ukuthi uma ehamba endleleni esethi kufeziwe wayesho ukuthi Baba uthe angize emhlabeni ukuze abantu bangabhubhi kodwa babe nokuphila okuphakade. Ngoba umuntu uhlale isoni njalo. Haleluya. Lamazwi ka7 maningi kodwa mina ngithandele lelithi kufeziwe. Ngithanda leli lithi kufeziwe ngesizathu esisodwa. Silapha nje endlini kaNkulunkulu nenhloso ezingafani. Abanye
sebetholile ukuthi uJehova ubekeni kubona noma icebo lakhe lithini ngabo. Abanye basafuna kusasa ukuthi uNkulunkulu njengoba mina ngiphila nje ngingafi befa abanye kakufunani kini. Inhloso kaNkulunkulu nje ngami yini? Haleluya.